Izinyembezi abafethu emhlabathini senozibutha thina ifika namthwalo kwelakini sesiyathutha. Ngibonga umusa wenu Mazulu, izandla zidlula ikhanda sengiyofike ngikhonze nangasekhaya. Ngenhlanhla ekhukhwini khona amasente engiwafumbethe phambili khona engiyofike ngikuphethe. Abanye bethu kulelizwe bafika ngongemthetho. Bafike baphula umthetho ngokudayisa idakamizwa ngokungemthetho ukuphangalala kwegazi kwaba isiphetho. Yobe Mazulu ayidlishiyele. Nami kwelakithi ngaxoshwa inhlupheko. Bengithi angizozama isipheka abantwana bakwazi ukuthola ishebe ezweni lenkululeko. Nisinqenqele nakwabaphansi okhokho kwelikaMthaniya thina kufika namthwalo sithi shwele madlozi. Izihlobo zethu eziphangalele sesozilanda ngomlahla nkosi. Bekumnandi sihleli sindawonye Mazulu. Mina sengibuyela ngakithi emkhukhwini makufika inkumbulo yeni siyoxhumana ngomakhala ekhukhwini. Ngani wami Themba Ngcobo mashiya amahle ngizokukhumbula sihlobo. Ngiyafisa ukukhamba nawe inkinga ngazi noma la ngiyakhona uyofika uphephe yini. Thulisile Dorothy intokazi kaBhungani. La ngimina ubusufana nobambo bambanali thambo. Phambili ngiyofike ngibaxoxele ngobuhle bakho ndabuze kwa